Ndancedakala. Umamam uthi utatam wayendibhalisile eMafini. Kunezimali eziphaya endingeke ndikwazi uzivula ngaphandle kwemvume yakho. Ndinazo neencwadi utatam ewandibhalisele ngazo eMafini. Nomzi lo ndiwazi uba ngowam. Like andagcina ukuza ndina-2 years. Unganinako ukwazile ukufika. Ndikwazile ukubhalela ebantwini endazi uba bazondinceda Ithina gogo ngoku. esithole ne-team. Gogo, iqhamukaphi le ncwadi ngoba thina sinetayitela la ekhaya. Lala ekhaya, lalo muzi. Uyithathaphi incwadi ebhaliwe igama lakho lalo? Unikwe umama wakhe. Ndanikwa ngumama wam Inkinga ngoba ukuthi ubaba wam wayesenzela uba maseshonile ngingasokoli. Inkinga ukuthi sisi ufika usuka la usuka khona uzosifuna iy'mali zababa. Kade zaphuma iy'mali zababa salungisa umuzi njengoba ubona usulungile. Oh, kunemali ezaphuma. Kunemali Sho nawe ezaphuma. uyayidinga-ke Sho ukuthi-ke imali. nami ndiyayidinga enye imali because isekhona mina imali gogo. Gogo eyami imali isekhona bengingeke ngikwazi ukuyiqaqa imali. Wena gogo kufanele uqaqile. Kuyihlangandele kaZulu athi khona umuntu obhaliwe la i-top, what mean i-top? Mina zogada iy'ngane zakhe, uma ngifa ziyalandelana. Vele nagogo ondifuni nomama uyasho ungamfuni umbandlululo uthini impondo. Vele ungifuni wena gogo. Awungifuni gogo wena. Bengizolungisa la. Sengikubonile ugogo njani. Sengikubonile ukuthi ugogo njani. Sengibonile ukuthi ugogo njani, Ngithe gogo. wena uma sengifile uyophatha, hayi manje. Noma Ngizokudlisa uzomfana wami. ushevu-ke gogo. Ngizokubulala. Hhayi. Uzokunika kanjani? Ngeke kayi la. Vele ngeke ucorresponde la. Wena sewangilahla kodwa siphuma siza. Ngoba ebizwe mina usuke ungibizele ngoba ngimethemba. Uma ngifika laphana ekhaya, umama vele ngimbonile ukuthi akekho-ke right umama. Sisiyona yonke le minyaka ubuhlaleleni ungezi la ekhaya. Ukhulile phela nawe uyabona manje. That's why Kaloku mina asibhalelile bengikhula ekhaya lesi nomalume somncane. andithi. So umama No, bengatshatanga. usile, uzofuna abafana ekhaya. Besingekho isidingo soba manje Uzofuna wahlala apha indlu umama ekhaya. akatshatanga. Umfana akaze abandlulule Akatshatanga iy'ngane umama zakhe. bekunyanzelekile Ukuba ukuba wena mandihlelele umama wakho efike nawe emakheseni. wakubeka la ekhaya, So sengiyabuya nami ndiyadinga nawe umuzi umama wakho efike la katata. ekhaya, ngabe uhlala la ekhaya. Nami Noma ndiyawudinga ngabe umuzi wahlala la kamama. ekhaya. Ukhokhelwa la ekhaya. Ndiyawudinga-ke nami Wena umuzi wena kamama. ngane ngicela uphume la nabantu bakho. Uyabona ke gogo yile nto amantombazana abatyisayo gogo. Ubatyisayo le nto ikanje Wena gogo uma nisifundisa ufuna uba ukuthakatha nendlu, nina. mina ngase Unifundisa ngikufuze. ukuthakatha wena Konke gogo. kumanda. Unifundisa ukuthakatha wena gogo. Hey, Unifundisa ukuthakatha Hayi, wena gogo. thakatha. Urongo wena gogo. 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 Urongo. Urongo gogo. Urongo. Uzokwenza nawe nawe lapho uzofa ngoku ugogo wakho. Uzofa ngoku. Uzofa ngoku ugogo wakho. Wena phuma. I'm so sorry ukumemeza la ekhaya. But njengamanje kufanele ngisebenze ngendlela efanele. Phuma nawe Ngiyacela nabo. ngiyacela ngiyacela nehlisa umoya. Ngeke uzodla Ngiyacela ngicela ngicela uze ngala. Ngiyacela. Ngicela wehlise kancane umsindo. Ngizokukhulumela manje, ngizokukhulumela nogogo ne. Ngicela wehlise umsindo. Gogo, umuntu omdala ngiyaxolisa ukumemeza nami la ekhaya. But ngenxa yomsebenzi njengamanje kuphuma umakhelwane nani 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 ngenxa yomsindo silungisa isimo la, silungisa isizwe. Njengamanje umzukulu wakho usivezela amaphepha, okay siyawabona ukuthi okay sawa-check ukuthi ngampela isho njalo ngampela yini incwadi. Nathi sinawo amaphepha Yebo, la ngiyavuma ekhaya. gogo. Njengamanje into ekufanele yenzeke ukubambisana ukuthi nikwazi nibe umndeni sikwazi niqhubeke niphile ngoba thina sekufuna asilwi nawe mina ngizile ukuzolwa nawe mina ngizoza kuwena njengomuntu omdala ubonile ngizithobile kuwe. Amakhamera. Ngiyacela ngoba siyasebenza dadewethu.